Asibingelele kubabukeli be-podcast affirmation isibonga ukuthi namhlanje sibuyile futhi back with the bang. Namhlanje sivakashelwe uMr Zama Shabalala. uMr Zama Shabalala uyimeya laphana emkhandlwini waseNquthu, but uyena uzosinabela kakhulu. Igama lami nguSizwe wakaBlose. Sohlala nawe-ke kulesi sikhathi esinaye imeya. Sibonge nje ukuthi idele konke imeya yasuka le Nquthu. I think uhamba ama-kilometers a-serious bosuke eNquthu uze eThekwini or usuke eThekwini uze eNquthu. Angibingelele Mr Shabalala, ninjani? Ngithokoza kakhulu ngibingelele impela ngihamba ama-kilometers amaningi mangisuke eNquthu ngiza ngapha. Why lento yokuthokoza just ukuthi ungisikule nje ithanda ukuhlanganiswa neqembu elithize noma ungakasho ukuthi mhlawumbe uyinkatha, but sekhona into engitshelile back of my mind ukuthi shuthi wena uhlangene kakhulu neqembu iKalture Freedom Party, am I right? Impela kunjalo, ngiphuma ngaphansi kwalo impela iqembu lenkatha enkululeko yesizwe. Isikhathi esiningi masenza izinto noma sikhuluma siyasihambisa inhlonipho phambili. So bengithi ngiyabonga, angishayile kahle emhlolweni, fanele ngithi ngiyathokoza. Mawuthi uyabonga usuke ushaye kahle, but ke ukuthokoza ekhona esukujwayele kakhulu thina esibona ngathi usuke utshengisa ukuthobeka mawubeka kanjalo. Into engahlangene neqembu le-IFP. Yebo. Nami ngayisebenzisa. Nawe ungayisebenzisa. No, ngiyabonga Mr Shabalala, kuhle ukuhlele ufunda ngaso sonke isikhathi la uhamba khona. Njengabanje nje sengifundisekile ngokusebenzisa ulimi lwesiZulu. Hayi lihamba kahle. Namhlanje usivakashele, ngiyacabanga ukuthi uzivakashele njengemeya wena first citizen yalaphana eNquthu, uzosithatha usibeke njengezinto ezenzeke eNquthu. Mhlawumbe umuntu ongazi kahle ungasichazela nje ukuthi yona iNquthu esifundazweni sase-KZN itholakala ngakoluphi uhlangothi, north, south, west, east, kuphi nendawo, naneNquthu nje usibekela isithombe ngayo Mr Mayor, singathokoza kakhulu. iNquthu ingasentshonalanga yaKwaZulu Natal. Iphakathi kwamadolobha afana no-Vryheid no-Dandi, iphakathi nendawo la khona. Kodwa ke iNquthu idume kakhulu njengendawo enomlando kakhulu ngoba khona indawo yaseSandlwane lapha eNquthu lapha okwaba khona impi phakathi kwamaNgisi kanjalo ke noZulu. Lapha ke uZulu akwazi ukunqoba khona. Indawo yaseNquthu ke ineyindawo ezikanjalo ke njengoba ke indawo yalapha eSandlwane ya identify njengendawo heritage site, national heritage site, ngoba indawo impela enomlando odume kakhulu. Futhi ke sinencome futhi lapha eNquthu nakhona lapha ezenzeka khona ngoba ngesikhathi senkosi uCetshwayo kwaba nalempi yaseSandlwane, ngesikhathi senkosi uDingane kwaba nale yalapha eNcome impi yabakhona. Ziningi ke izinto ke sidume ngazo ke lapha eNquthu ngoba sasinane nyanga enkulu lapho kwakuthiwa uSosobala eyathenga ibhanoyi lapha endaweni yakithi eNquthu. Indawo so abantu bayawathenga nje ama-private jets, kodwa nina nazi ibhanoyi lake phela lathenga ubaba uSosobala. Kunjalo impela ubaba uMbatha, ubaba uSosobala ulele khona lapha futhi endaweni yaseNquthu. Umlando sanda kwenzeka futhi, I'm sorry ukukuphazamisa Mr Mayor, ukuthi ngisho noNdunankulu wesizwe sikaZulu umenezelwe khona laphana eSandlwane eNquthu. Impela kunjalo, kunomgubho njalo owenziwa ngomhla ka-22 January, kodwa ke kuyakubhekwe kwi-weekend ukuthi ingaziphi insuku, kodwa kuba around u-22 January. So uNdunankulu womhla ka-27 January wethulwa ke nesekela lakhe khona lapha ke eNquthu. iNquthu nje indawo edume kakhulu ngoba namaciko amaningi nje acula umaskandi, iningi lawo
aqhamuka khona lapha endaweni yaseNquthu uma ungakhumbula uMgqumeni. Ngiyamkhumbula uMgqumeni. Nalezi gemegeme ezenzekayo uCabashe wayikhona lapha kwelakithi eNquthu kusuka abantu zonke indawo beza lapha endaweni yaseNquthu. Ukuthi nje indawo yaseNquthu indawo yasemakhaya esizamayo ke ngeindlela eziningi ukuthi sizame ukuyithuthukisa ngoba indawo ebisaselele emuva kakhulu indawo yasemakhaya. Wavele walishaya khona-ke Mr Mayor because bengifuna ukuchecka kakhulu ukuthi ake siqale nje ngasindawo indaba ezithinta intuthuko soloku ungenile laphana. Omunye umuntu uzothanda ukuthi iMayor uZama Shabalala soloku engenile yena njengeMayor yasemkhandlwini waseNquthu ikupha sekwenzile kuphi ayiqhenya ngakho nelegacy yakhe nje so far ukuthi hayi bohamba uya lapha eNquthu uzokhomba lapho ukuthi uMayor sekwenzekile lokho sekwenzekile. Abantu banawo amanzi, abantu banawo ugesi, izinto ezikanjalo mhlawumbe befuna ama-ID kuba izi ukuthi bawathole. Sekukhuluma ngento ezikanjalo Mr Mayor. Engingakusho ukuthi lapha eNquthu ngithe manginikezwe ithuba lokuthi angihole indaba yaseNquthu njengomeya, into engafike ngayibusisa kakhulu ngabuka ukuthi iNquthu njengoba sengishilo ukuthi indawo yasemakhaya ngabuka ingqalasizinda isasalela emuva kakhulu. Ngathi kubalekile ukuthi sithuthukise intsha, kodwa uma ngabe ingqalasizinda ingekho angeke sikwazi ukuthuthukisa intsha nabesifazane. Kudinga ukuthi okokuqala ke sifocus ekuthini sithuthukise ingqalasizinda. Saqala safaka ke izinto ezifana namaholi, imigwaqo engenele emakhaya ngoba sifuna ukuqinisekisa ukuthi abekho abantu abathi mangabe mhlambe kukhona ogulayo fanele athwale ngohlanga ngoba iambulance noma imoto efuna imthathe ayikwazi ukufinyelela. Sathi sifuna ukuqeda sonke leso simo esikanjalo. So siyifakile imigwaqo eminingi engenele emakhaya, access road, ngoba phela imigwaqo esiyenzayo njengomkhandlu asenzi yonke imigwaqo kodwa senza imigwaqo engenele emakhaya, access road. Hayi impela njengomkhandlu siyishaya isifuba ukuthi siphuthumile impela lezi indawo esibona ukuthi akufinyelele kuzo. Saphinde futhi sayifaka ingqalasizinda ezinjengamahall siwafakile impela ngobuningi, kanjalo nezinkulisa ngoba siyayisekela kakhulu ezemfundo nezinkulisa. Saze kwakhona uAsopol esisebenzisana naye usilekelela kakhulu ukuthi nathi sithi sizakhe izinkulisa njengomkhandlu, kanjalo noAsopol kuba khona azakhayo ebambisene nathi njengomkhandlu. Sibuke kwi-IDP yethu ukuthi angenzi lapha sesenze khona kodwa sibambisane ukuthi mhlawumbe indawo la sisashoda khona ngey'nkulisa iziphi zona. Kodwa ke sithi sikwenza lokho esikuhambisa kakhulu ukufaka ingqalasizinda kuzwile uthinta no double thinta amanzi. Udouble thinta amanzi luyingxaki nje ke ongathi ihlasele iKwaZulu Natal, ihlasela ama-district amaningi, ihlasele nje izwe uma uthi uyalalela udaba lamanzi. Kodwa sathi ke ngoba asiyona i-water authority eNquthu amanzi umsebenzi we-district, kodwa senze isiqiniseko ukuze silekelele umphakathi wakithi ukuthi ingqalasizinda nengqalasizinda esiyifakayo like amahholo kanjalo nama-crash senza sure ukuthi ihlezi nebhoholi, ihall nehall nebhoholi, necrash nebhoholi, senzela ukuthi noma yini ke esinye isakhiwo esisakhayo siyaqinisekisa ukuthi kube khona ibhoholi ukuze umphakathi osuke usondelene nalowo ngqalasizinda ukwazi ukusizakala ngamanzi. Ngoba i-district iyawenza wona umsebenzi kodwa kubukakala ngathi i-demand inkulu kuna nkece abanayo nabayitholayo ukuthi bangakwazi ngokusheshsha ukuhlangabezana nezinkinga ezithinta amanzi. But ke sizama kanjalo ke thina ukuthi lokho ikhona singakwazi ukujustify ngisho ku-Auditor General uma ngabe sifaka amabhoholi kuyingqalasizinda esisuke sizenza. Bese bakhumbuza nje abalaleli emakhaya sihleli noZama Shabalala. uZama Shabalala uyiMayor yalaphana eNquthu, sebenza izinto eziningi ke. Lo mkhandlu ububangwa kakhulu. Ngiyakhumbula bengikhumbula kahle memory yami ingangideceive kwakwaba nalo likhetho lolukhulu ekwaze ngasohlala kwethini le-ANC engicabanga ukuthi bakhipha yonke ne-top 6 ukuthi iya-campaign laphana kwagcina kune iqembu lenkatha bengikhumbula kahle iyona leyo now same thing.
ngathi ngokhetho lika 2016 sathi mangabe sesibuya okhethweni kwatholakala ukuthi abantu basenquthu ukuvota kwabo benze sahlukana kancane ngokwezibalo. So ke kudinga ukuthi iqembu le-IFP lalidinga ukuthi lidinga isihlalo esisodwa ukuze likwazi ukuthi liphathe umkhandlu. Kuthi lika-ANC lashoda ngezihlalo ezimbili ukuze liphathe umkhandlu. So kwase kuba ukuthi ke esebenzisana nabo bayasinikeza ukuthi singaba imajority sikwazi ukuphatha masibambisene nabo. Kwase kuba ukuthi ke ngoba sishiyana ngomuntu oyedwa kuba nalokho kuzama ukuthi nabanye baxoxisana nabantu esesixoxisane nabo. Kwaba nalokho ke okwenza ukuthi umkhandlu mawuhlala kube nalokho kubangisana kwamandla kwaze kwafika ekuthini ke umkhandlu kwaba zikhathi impela ezibalelwa ku6 ungakwazi ukuhlala kwaze wafika ekuthini ke undunankulu awuhlakaza umkhandlu. Lesikhathi ke sewuhlakazile kumkhandlu kusho ukuthi ke kwabuye kwaqalwa phansi kwawuvota emawadini onke. Lapho ke abafike bacacisa khona ke abantu basenquthu ukuthi bafisa ukuthi inquthu iphathwe yiqembu lenkatha. Impela ke kwakusuke wonke umuntu ezokhankasa enquthu kwakusuka iTop 6 ku national ka ANC akekho wayengafikile lapha lenquthu bezokhankasa. Even ne-EFF wafika nomongameli wayo uMalema naye ezokhankasa naye enquthu. Nathi ke umongameli ngaleso sikhathi kwakusewuye umntwana wakaphinda ngene naye wayekhona, kodwa ke bafike bahlukanisa ka umphakathi wasenquthu ukuthi ubani ofisa ukuthi aphathe umkhandlu. Nasemveni kwalokho ke kwake kwakhona noma kwasecacile kodwa kwake kwakhona lokho kusebenza ngokudonsisana ngoba iqembu le-ANC nalo lalethemba ukuthi lizokwazi ukuphatha umkhandlu wasenquthu. But ke ngicabanga ukuthi ukufika kwami sizosebenza nabo ngafike ngoba enye into esiza kakhulu ukuthi izinto zenzayo ube transparent, wonke umuntu abone yonke into eyenzakalayo, abe nethemba lento eyenzakalayo. Kuba nquma kumlomo lokho ngoba akubi bikho ababambelela kukho bakhulume ngakho uma ngabe zonke izinto enisuke nizenza zi-transparent zisobala. Bazi ukuthi kwenzeka ukuthi ngalonke esuke inali elishiwo beyibone nje ukuthi ayikho inkinga. So kusmooth, sisebenzisana kahle nabo ngoba noma ngabe baqhamuka nami umbuzo akukho esifisa ukucasha nakho, konke kuclear. So hayi ngisasebenzisana kahle kakhulu mina. So njengoba usuwathatha Mr Shabalala as umeya uthunywe kodwa kakhulu abantu beqembu lakho okungasho ukuthi bese usebenza usebenzela iNkatha Freedom Party kuphela. Njengomeya manje ususevisa i-community as a whole, abakuvotela nabangakuvotelanga. Azikho ikhalo zokuthi mhlawumbe imeya kathi sicika kakhulu mhlawumbe kubantu be-IFP because isuke iqedile le-IFP. Azikho lezo ikhalo. Hayi, enquthu kubonga wonke umuntu, kubonga ngisho nje amakhansela eqembu eliphikisayo ngoba uma ngabe ngihambisa intuthuko nje sinamawadi awu-19 ngenza isiqiniseko sokuthi kusabelo mali alikho iwadi elingahlomuli. Onke amawadi ayakwazi ukuhlomula ukuthi kube khona kwi-budget abakwazile ukuthi bakuthole. Noma i-budget yethu singayenzi ngokwamawadi kodwa siqinisekisa ukuthi iwadi newadi line-project. Ukuthi liphethwe yiliphi iqembu hayi asukubheka impela lokho. Kade nje sivakashelwe ilunga lephalamende elibuye libe umongameli weqembu le-IFP, sihandover nje ama-project lapha. Lakhuluma ngokukhulu ukuzethemba ikhansela le-ANC, ladlulisa nje ukubonga, libonga ihholo esasizolivula lisewadini uward 17 ophethwe ikhansela le-ANC. Libonga nje ukuthi ihholo kokuqala liyiquality, lisesimeni nje esihle, kodwa esewadini eliphethwe u-ANC kodwa salifaka ihholo salidlulisela emphakathini samema umongameli ngoba summema ke njengelunga lephalamende ngoba zaziningi ingqalasizinto esasizozedlulisela lapha kwakuyileyo hall
saphinde sadlulisela isikhungo secishamlilo, isikhungo sakwa fire station. Then ke saphinde sadlulisela imigwaqo elapha edrobheni, kuma ratepayers asedrobheni sibafakela itiyela ngoba sifike bengenalo itiyela. So ke sifuna nje ukuthi yonke leya ndawo ngoba bakhokha ama ratepayers, asiqinisekise ukuthi angathi umuntu ekhokhela ama rates bese ethi mayiphuma ekhaya ayongena ku gravel road. Sifuna ukuyiqeda yonke leyo nto ke njengomkhandlu waseNquthu. Nakhona edrobheni phakathi izitrati siyayiqeda nje izitrati no gravel ngoba ngifice nje impela idolobha lisaselela emuva impela kakhulu. Yeah, uqinisile because nami ngangaye ngakhondiswa idolobha kodwa uduze nasedrobheni ngagcina sekungena kwi-gravel ngaxakeka ukuthi kanjani idolobha kanjani kwabuye wane-gravel. By the way sisahleli nemeya imeya yaseNquthu umnumzane uZama Shabalala. Ungakhohlwa ukusilandela ey'nkundleni zokuxhumana laphana kwi-podcast silandele laphana kwi-page lethu le-Facebook as i-Podcast Affirmation. Kulona lelo page sinabalandeli abawu more than 2.7 million abasilandelayo. Ngiyacabanga ukuthi imeya izothi nje beyiphuma ishiye nayo ngezinto zokuthi if yenza something ukuthi silandelele nathi ukuthi iyovulani or nabantu sebeya complain ngoba phela kwesinye isikhathi meya akubi kuhle wadwe yabona. I hope so ithola ley'ndaba ezisho kanjalo ley'ndaba futhi ezinhle enzenzayo siyifakile la page lethu because sinabalandeli abaningi. Ngicabanga ukuthi baningi abantu abangathanda futhi ukwazi ngeNquthu. Bengiye eNquthu Mr Mayor ngifuna nje ukudrive from eThekwini ngiye eNquthu manje. Iziphi indawo ongangicebisa ngazo ukuthi hayi la uzoenjoya iholiday lakho bozi eNquthu or ninazo or aninazo indawo ezithi azibe kanjalo ezibizwa njengama holiday mhlambe destination? Sisazama ukuyithuthukisa njengoba sisho ukuthi kune National Heritage Site okuyiSandlwana, but ayikabi bikho i-development eyakhiwe laphana. Mawufika nje uyabona ukuthi nakho lapho okwakulelwa khona nentaba leyo okwakuthiwa iSandlwana. Ufika ubone lokho-ke bese udlula ke kunomuseum ke okhona oseNcome ngoba ngibalulile ukuthi khona neNcome. Iyona ndawo ke esakwazi ukuthi ihambeleke kahle uma ngabe ufika laphana endaweni yakithi eNquthu. Ilezo ayikabi bikho kodwa siyazama ukuyithuthukisa ngoba sihlelile nje laphana eSandlwana sithe njengomkhandlu komncane besiyasikhulume nabaphethe njengoba ngisho ukuthi heritage site besikhuluma nesifundazwe sikhulume no-national ukuthi awusilekelele ukuthi kwakhiwe imuseum lapha ngoba thina ngezinga lethu njengomkhandlu akusivumeli inkece esinayo. Kusho ukuthi singathatha yonke ibudget yethu mangathiwa siyiphonse khona mangathiwa khona sikwenzayo, but sihlelile ukuthi kuma-hall esiwakhayo nje eNquthu sifuna ukwakha i-hall esiyibekelele financial year amabili ukuthi sifuna ukwakha ihall elihlukile kunawo amahall aseNquthu elithe ukuba likhulu ngoba sivama ukuthi uma ngabe kuzoba nomcimbi lo waseSandlwana amabutho afike mhlambe kusenesikhathi sikakeviki ezoreheza nje lapha elungiselela lokhu yakuviliyela ayikwenze laphana. So kuya kufanele siqashe imakhiye soyibeka lapho. So sithi sifuna ukwakha ihall enkulu ukuthi basebenzise yona ibe ney'ndawo futhi eziningi zokuthi bakwazi ukuthi amashawa like bakwazi ukuthi bageze khona uma besesekhona laphana elokhuzeni eSandlwana. Bathi Mr Mayor ibudget iphumile manje. Ngicabanga ukuthi mina ngizobheka kakhulu ukuthi njengoba iphumile ibudget uhulumeni eqala unyaka wakhe omusha wezeyimali. Kunalesimo sokuthi abantu abasha isikhathi esiningi abasebenzi
abanye abaqasheki abasebenzi kangangoba bagcine bebalekela indawo engabe bayayidevelopa zakuwo ba-contribute ukuthi inquthu iye phezulu kodwa umuntu ayofuna amadlela aluhlaza kwezinye iy'ndawo uthola ukuthi siyalimala indawo enjengenquthu. Yiziphi iy'nhlelo eninazo ukuthi mhlampe kule budget nizama ukulekelela especially abantu abasha abadinga izinto zomsebenzi or ubasupport? And I also understand ukuthi bu-attende i-youth summit ebe-addresswa i-Premier, into ebithinta abantu abasha nokungasebenzi nendaba zemisebenzi namabhizinisi abo njalo njalo. Njengoba iqala le budget entsha ikhona mhlampe into enithi niyibekele specifically abantu abasha because sibona bayi-future, ngibuza ngabo because sibheke bona kusasa. Indawo yakithi eNquthu njengoba ngishilo ukuthi indawo yasemakhaya indawo ephethwe amakhosi, asinalo kulwandle, asikho ke eGoli, azikho imayini nani, but into esicebe ngayo kakhulu emhlabeni wamakhosi sicebe ngomhlaba. So futhi ke indawo evumayo kwezolimo, so siyayisekela kakhulu ke abantu abasha sibagqugqumezela ukuthi abangene kakhulu kwezolimo ngoba ikhona okungathi kuyasivuma kakhulu endaweni yaseNquthu. Siney'nhlelo ke eziningi esinazo zokusiza abantu abasha nje kunyaka mali lo esisuka kuwo besibanikeza nje abantu abasha ngokuhlukana kwamawadi ama-voucher o-10,000 ukuthi bathenge izinto ezizinsiza kulaba abanemfelandawonye, kakhulukazi sasibheke kakhulukazi kuze ezolimo sikhuthaza zona ngoba izona ezivumayo ngapha ngakithi eNquthu. Kodwa ke siney'nhlelo ey'ningi ezahlukene ey'thinta abantu abasha ngoba siyabathathisa nama-driver's license, sibalekelele njengomkhandlu ukuthi bathole ama-driver's license ukwenzela ukuthi abalekelele kulokhu umuntu asuke enakho kwi-CV yakhe akwazi ukuveza ukuthi unayo ne-driver's license, ngoba khona iy'ndawo la ke kufuneka ukuthi uma uzoqashwa i-driver's license ibe compulsory. So siyazama ukuthi kube khona esibathathayo amawadini ngokwehlukana onke sibathathela ama-license njengomkhandlu. And futhi kade sithatha nje ama-intern njengoba sazi ukuthi abantu abasha bayahamba bafunde bey'khungweni zemfundo ephakeme babuye kuthiwe mangabe kuvela iy'khala zomsebenzi kuthiwe funeka i-experience. So siyabathatha-ke emkhandlwini, siyabathatha khona inkece nje siyibeke eceleni ukuthi sibathathe emawadini onke sibone imisebenzi la abangalekelela kuyo emkhandlwini ngokwehlukana kwey'fundo zabo noma kwalokhu abasuke bekukhethile ukuthi khona abazokwenza, nalokho siyakwenza. Ziney'nhlelo ey'ningi-ke siyasizenze ngoba ngike ngasho kuqala ukuthi sicebe ngamaciko lapha eNquthu. Futhi lana kaMaskandi wona amaningi kakhulu. Khona namanye engwaziyo, I think uKheli noZandi Khumalo basuka. Yebo, khona uMfeza Emnyama baqhamuka eNquthu, khona oJivers Mnike baqhamuka eNquthu, oqondanisa labeningeni babone futhi sebevela lapha koMzansi Magic baqhamuka eNquthu. Awu ngingabala nje likhulu ithalente lapha eNquthu kakhulu kaMaskandi. That's why ke ngathi mangifika nje ngababiza ngahlala nabo phansi ngaxoxa nabo ukuthi noma kungekho okutheni okungangabasiza ngakho, kodwa ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngibalekelele ngoba ngiyazi ukuthi amaciko la akubi lona iciko kuphela, kodwa linabantu elisebenza nabo laba kuthiwa amagidangoba. So uma ngabe ngoba isimo somnotho sinjena, ukuswelakala komsebenzi kunjena, uma ngabe sikwazi ukulekelela i-artist kulekeleleka nalaba asebenza nabo bakwazi nabo ukubeka isinkwa etafuleni. So uma ngabe kukhona izinto ezizenzayo mhlawumbe ama-soul tanning noma ama-handover eNquthu, siyaqikelela ukuthi ama-local artist aseNquthu siwathathe ukuthi kube khona ayicoshela khona ukuzonandisa, kodwa siyasiqinisekisa ukuthi kuba yiyo. Bese kuthi kuma-event amakhulu abakhona siyaqinisekisa ukuthi mhlambe u-60 to 70%
uba ama local artist bese silanda ke namanye ngama crowd puller uma senza imicimbi ethile esisuke sithuthukisa ngawo umnotho waseNquthu ngoba ngoJuni nje kade sinomdlalo omkhulu wamahhashi okuthiwa iNquthu June horse riding lapho ke esisuke ngoba sinabantu abaningi eNquthu abanamahhashi nabo sibathuthukise ukuthi ngalokhu abakwenzayo abathuthuke kube khona abayitholela khona at the same time sithi sithuthukisa bona sibe sithuthukisa nosomabhizinisi abancane baseNquthu ngoba bathola ithuba lokuthi bazoyithengisela izinto abayithengisayo kube kuthola ithuba futhi ama-artists at the same time ubukhuphuka umnotho waseNquthu ngoba kusuke ey'toro zaseNquthu kuthengwe emagaraji aseNquthu kuthela upetrol iy'ndawo lezi ey'ngama-B&B bayakwazi ukuthi ngalezo y'nsuku kusuke kugcwele so ukuthi uma uphela nje lowo mcimbi lowo usuke umnotho waseNquthu uthe ukuthuthuka kakhulu. No kuyezwakala imeya sihleli no ezama ashabalala imeya laphana emkhandlwini waseNquthu eNquthu uchazile ukuthi kungakuphi nezinto ezenzeke eNquthu ngicabanga ukuthi abantu abaningi bekukhulunywa ngesandlwane sekuclear kakhulu ke manje ukuthi lezo zinto zenzeke laphana eNquthu sinqoba umbuso sinqoba amangisi impela Thasa ya impela umlando usho njalo ukuthi sanqoba amangisi kanti uMr Mbatha futhi uSosobala usuka khona eNquthu nendawo yaseNcomeko uyishilo futhi ukuthi enye yezinto eniqhenya ngayo nomgqumeni kanye ubucabashe awagcina boshiwe nje eMaritzburg ucabashe ngalezi zenzo zakhe kodwa cha naye wasikhuphulela umnotho ngalesi sikhathi sakhe kodwa ngicathi niyayidlalela ngayo cabasha I believe ukuthi mhlawumbe wayeyiphaphathamisekele nje kancane faka ngabe nibeka phandle ayophatha ayisebenzile yena ngendlela yakhe akimkhulumeli kodwa ngiyacabanga nje ungakhohlwa futhi kusilandela lapha kwi-podcast affirmation boya lapha ku-YouTube uzosithola i-podcast affirmation kunabantu abaningi ke Mr Mese siba interviewile osopolitiki abahlukahlukene I think nje ubulawayo umnumzane ovela enkosini Hlabisa uphuma khona la umnumzane uNtuli oseyipremier yesifundazwe saKwaZulu Natal uphuma khona la uNdunankulu wesizwe samaZulu Thulasizwe Reverend Thulasizwe Buthelezi naye uke wafika la uspokesperson ngizwe kuthiwa useyi-deputy minister yakwa transport ifememoriam ingangideceive umkhuleko uMfokahlengwa naye uphuma la ileader ye-youth uSecretary General we-youth uMabaso naye kodwa ngikubalela nje abe-IFP eshabalala sengifuna ukuthi ucacele ukuthi nawe awukho kude usekhaya I understand bakhona ke nabanye abacimbi yabona uMr Mtolo we-ANC usuka khona la uMr Maimane weBhosa usuka khona la awukhona ongathi akuhambanga kahle la kwi-legislature uhlulekile ukungena ngazi uyamazini umnumzane ezwakele eMncwango akakwazanga kodwa Shemu wafika la sakhuluma ukhona la njengekhansela eThekwini empilweni ngizama ukuveza ukuthi baningi nohlongwane weRise Mzansi intokazi leyana naye isuka khona la baningi bayeza bese silinde wena Mr Shabalala hayi ngithokoza kakhulu uqale kahle nje wabala kahle impela waqala ngomongameli waqala kahle phezulu ngomongameli wami wehla kahle impela wazofika ku premier okuhle ukuthi futhi no premier uhlalo wami futhi eqenjini ngiseva ekomidini lakhe mina u-deputy treasury yena u-chairperson we-committee laKwaZulu Natal eqenjini lenkatha kanjalo no Ndunankulu kaZulu nje ubakade umbala obuya beungqongqoshe kwaCocta bonke impela nje no sports person njengoba kade umbala umkhulumeli weqembu umkhuleko Hlengo yibo bonke abangabaholi bami eqenjini lenkatha eyenza kahle kakhulu bavuka upolitiki yenza kahle kakhulu nje iyona ephethe isifundazwe iyona ephethe isifundazwe noma isibambisene nebambisene nabo
hayi sibambisene kahle. Uyabonakala soqalile umnyakazo uyenzeka njengoba kade ufakaza nawe ukuthi bekune youth summit ebekade ikhona. Sinethemba elikhulu ngoba intsha iyona elikusasa nje lalelizwe ukuthi iyafuna ukuthi ke sibe nezinhlelo eziningi esizenzayo ukuzilekeleleke nathi besiyithumele ngobuningi intsha ebila kuyi-summit ebeqhamuke enquthu bekade ikhona. Nami futhi ngathi ngifuna ukufika futhi ngizoyizwela even nama-official ofisini le-youth kade siwathumele nawe khona ukuthi asizoyizwela, then-ke nathi sizoyenza futhi yethu i-summit elokhuzeni enquthu ngoba abantu abasha ibona sibabeke eqhulwini kanjalo nabantu besifazane njengoba kuzoqala u-August nje sinama-programs amaningi kade sikhuluma nje lapha nozethu ukuthi sinama-programs amaningi athinta abesifazane i-youth in business kanjalo ne-women in business siyaba nawo lawo ma-summit lawo kucotshelelwane ngolwazi ukuze bakwazi ukuqhubeka bathuthuke. Lapha before mhlambe sivale Mr Shabalala, ngicabanga ukuthi izinto engicabanga ukuthi ziba seqhulwini uma sikhuluma kube yinto ethinta indaba ze-education. Engicabanga ukuthi futhi okunye okubalulekile izona ley'nhlelo lezi zezibhedlela ama-hospitals, abantu balithola usizo abaphathekile nabantu abadala laphana bethola baqinekile. Bukhona la enibalekelela khona indaba zama-clinic and all that stuff because ngicabanga ukuthi into ebalulekile kakhulu kwezempilo. Impela sibambisana nayo yonke nje iminyango ngoba kunohlelo esiba nalo ezingeni likamasipala okuthiwa LTT, local tax team, lapha esihlangana na wonke ama department ngokwehlukana sibuka inquthu yonke ngakwezempilo ngakwezemfundo abakhona wonke nje ama department ngoba even no home affairs babakhona. Siyibuke-ke inquthu sixoxe sibambisane sibe nama campaign esiba nawo ukubhekelela zonke izinto nje ezithinta abantu abasha nezithinta nje inquthu ngokwehlukana. So imina u-champion wayo, so ke siyakubhekelela kakhulu ezemfundo ke noma singewona umnyango wezemfundo kodwa nje siqikelela ukuthi siqala from ey'nkulisa njengoba ngikade ngikutshela siyazakha ey'nkulisa siphinde sibahambisele iy'nsiza kusebenza siphinde siye ema-high school nasema-primary siyalekelela ngokusiza i-uniform ngoba siyasibuka ukuthi umfaniswano iwona olimaza kakhulu abantwana uma ngabe bese kulawo mazinga ukuthi uma umntwana engenayo i-uniform kumenza azenyeze. So siyaqhamuka-ke njengomkhandlu silekelele sihambe lonke amawadi sihambisa umfaniswano wey'kole bese kuthi laba abasuke sebephasile umatric sisebenzisane nabahloli nothisha omkhulu njalo sibe nama-award njalo ngoJanuwari mase kuphume imiphumela abasuke bephase kahle ney'kole ezenze kahle siyayi-awada, othisha benze kahle siyaba-awada, ney'ngane ezisuke zenze kahle siyayi-awada. Siyinikezele mhlambe nemali lezi zokurejista, sibanikeze nama-laptop ukuthi mase behamba beya ey'khungweni zemfundo ephakeme bakwazi ukuthi kube khona abakucoshayo njengoba ngishilo-ke ezinye iy'nhlelo-ke ezithi laba abasuke sebehambile bayofunda noma sebebuya noma singeke sibathathe bonke kodwa siyakwazi ukuthi siwathathe amalokhuzana ama-intern. No, kuyacaca ukuthi niyasebenza kakhulu Mr Shabalala. Into engikhuthazayo futhi engicabanga ukuthi nenza umsebenzi omuhle kuyona ile yey'ngane nama-uniform because kuba buhlungu kakhulu thina esafunda ngalezi ay'khathi wawumkhulu lo mkhuba uthola ukuthi kuneshethi alisekho esimweni uyabona beningenelela kulezo zimo ey'njalo ngoba kwenza nawe uy'qhenye bese esikoleni ufana nezinye iy'ngane and beniy'ngane nikhula niba nalo mtozo mahlekana and all that stuff.
nifuna ingane ithi izofunda nje umqondo wayo ufocus emfundweni ingafili amahloni athize ngenxa ye-uniform. Mhlambe besigoqa leyo ethinta izikole ngoba ngicathi ibalekile Mr Shabalala. Ngibheka nale mhlambe angazi bayibiza ngani kakhulu amaqakelo ama-pets ey'nganeni futhi engicabanga ukuthi enye izinto engicathi ibalulekile kakhulu mhlampe-ke kodwa ngiyacabanga nosomabhizinisi ey'mweni ey'kanjalo bendawo bayangenelela ukusiza nje iy'ngane ukuthi bese yiqala leso sikhathi-ke empilweni yazo zazi ukuthi zi-safe ziyawathola amalokhozana ama-pets. Impela kunjalo njengoba sivakashela nje iy'kolwe sihambisa lolu hlelo lwe-uniform senze isiqiniseko sokuthi sihlezi siwaphethe futhi nawo ukuthi sisize abantwana ngoba siyazi ukuthi phela baqhamuka emakhaya ahlukahlukene kwesinye isikhathi isuke ingabe ibikho inkece ukuthi basizakale. Sisuke sikuphethe-ke masikhambela iy'kolwe ukuthi sibaphathele lokho okusiza abantwana bamantombazane ngey'khathi ey'thile ey'suke zidinga ukuthi bathole usizo. It's your number one podcast in KZN, a podcast affirmation. Sizwe Plus igama lami ngihleli noZama Shabalala sesiyayigoqa. Mr Shabalala ushadele. Ubuke kuseyanga. Hayi ngakheke nje kahle sengimdala ngishadelwe nginayo unkosikazi nginey'ngane ezintathu umfana wami wokuqala nje firstborn naye isishadelwe. Impela undodakazi wami wesibili uyafunda lapha e-University of Western Cape bese kuthi-ke omncane umfana usese high school. Kwasi khona basibuka bukhoma laphana ikonje kuthiwa yini kwi-TikTok. Khona basibuka kwi-TikTok ngiya-understand njengamanje bayasibuka bengifuna uku-check-a nje olwamanqamu namhlanje amabhokobhoko adlala ne-Ireland la khona la eThekwini ngibonile nje ibhasi la abalele khona laba baba-Springbok akazi noma uyayilandela i-rugby but ngicabanga ukuthi ungabakhuthaza nabo. Impela siyafisa ukuthi basimele kahle bamele kahle izwe lethu njengokujwayele bajwayele ukusimela kahle noma ngingekho kangako but ngiyazama ukusondela ngenxa yokuthi undodana wami lomncane ngithi usese high school hayi ungenele yona ilokhuzana udlala yona i-rugby esikoleni sabo ngofunda lapha eGlencoe eSarel. So udlala yona-ke i-rugby sengiyaqala-ke kancane ukulandela bengijwayele nje kakhulu isoka so kodwa-ke sengiyaqala-ke ukuyilandela nayo i-rugby so ngiyabafisela nje ukuthi-ke njengenjwayelo nje benze kahle engazi ukuthi I think imeka into eshoyo ukuthi singayilandeli i-rugby because kune-World Cup. Yes. Siyilandele nje silandele oma-Cheetahs oma-Blue Bulls bani ukuze silandele nawo ngendlela. Uyabona nje kulezi insuku eziphelile ukuthi ngikhohle i-date kade ngibuka i-cricket nayo bekungayijwayele ngahlala phansi ngayinika ithuba ngoba kubalekile phela ukuthi njengoba sihola abantu sizazi zonke izinto futhi sikusupporte konke kade ngangifundisa umfowethu hayi uyayilandela kakhulu i-cricket wayengifundisa nje noma singaphumelelanga kodwa ngayabona ukuthi hayi siphumelelanga sihlulwe kanje ngoba wayengitshengisa ukuthi kuhamba kanjani so sengiyaqala-ke nayo ngiyayilandela ngizogcina nje sonke isport sekusazi ngendlela so ongikhethela sesivala Mr Mayor ngizocela ukuthi ungikhethele kulezi zinto mhlambe ezincane engifuna ukuthi ungikhethele kuzona uzosho nje noma ungangachaza. Chiefs or Pirates? Pirate. Fazi omnyama ogatsheni. Fezi omnyama ufazi omnyama or ugatsheni. Fezi emnyama nomgatsheni. No, ayisethi umfezi emnyama or ugatsheni. Wanginika inkinga-ke ngoba imfezi emnyama njengoba ngiyasenquthu siphila nayo wezwa nje ngithi mina
amaciko asenquthu kwanikeza i-first priority ngiqinisekisa ukuthi ahlale khona sohlezi sinaye kanti-ke nogatsheni impela ayi ngihamba naye manje nginika inkinga umuntu angikhethe ngoba hayi ngibakhonzile bonke. Kodwa njengoba ngike ngasho Mr. Bey ukuthi noma ungakachaza ukuthi nje imfizi yomnyama ogatsheni uthi igatsheni kuzo-understand Gatsheni. mntwana wakaphinda angene Dr. Nelson Mandela Umntwana wakaphinda angena. itempelo yenquthu Inquthu. without a doubt asibeke kakhulu ukuthi sivakashele namhlanje kodwa any parting shots if you've got any like concluding remarks. Oh, okay. Cha, ngifisa nje ukwedlulisa amazwi okuthokoza kakhulu ukuthi ningimebe ngizokwazi ukuchaza ngendaba yasenquthu. Inquthu ke ngithanda kakhulu njengendawo engikhulele kuyo. Ngiyafuna futhi ukuthi inquthu ithuthuke kakhulu ibese balazweni. Ngiyabathanda kakhulu abantu basenquthu ngoba nabo hayi bangikhonzeli. Siphila kahle nabo ngisho benza imicimbi nje emakhaya bangimema like uthiwa ubloss nje yebo ozenzela umcimbi wakhe mhlawumbe before uyivale futhi ngifuna uku-understanda ngalo mgwaqo wasemahosheni ukuthi uqala nini umgwaqo bathi umgwaqo osemasosheni umgwaqo osemasosheni emasosheni kunomgwaqo ade siwakha khona besubiza ke ngophilane gravel road but ke umgwaqo omkhulu ohamba khona emasotsheni uzokwakhiwa umgwaqo under iprovince ongekho kuthina uzokwakhiwa ke iprovince bazowakha ungena ngasesandlwana bese uyophuma ke ngakhona emasotsheni wona uzokwakhiwa yithi thina sakha ama-access road njengawo lo mgwaqo ke ngwakhe emasotsheni okuphilane gravel road sesiwakhile sawuqeda nawo njalo imigwaqo esiyakha emawadini esingawaphethe njengo-IFP kodwa ngoba sisebenzela bonke abantu basenquthu senza nje idingo zabantu basenquthu asibheki iwadi ukuthi liphethwe ubani. Ngiyakuzwa umzile-ke umeya uShabalala wayibeke ngicabanga ukuthi icacile usuyophinda usivakashele nangelinye ilanga mhlawumbe usuyigqokela isigqoko se-IFP-ke ngelinye ilanga ngoba nje ubugqoke esemeya sacika kakhulu ey'ntweni ezenzeka emkhandlwini wasenquthu mhlawumbe uyobuya ngelinye ilanga because nawa nama-local government elections basho njalo bathi asesebome ukhetho lohulumeni basemakhaya selisemome hopefully sizokubona futhi sizokhuluma ngokuthi sinihambe nafika phi ngedevelopment or intuthuko laphana endaweni yasenquthu usibizani nenquthu sizowitnessa ngempela nale ndawo othi hayi senisebenzile imigwaqo isikhona laphana inikhona ama-clinic iy'ngane all the stuff sizoyibonela ngosifike sirekhode sibe sesifakela abantu. Kimina anytime ngafika noma nini ngoba angikuphi umputha ngiyonitshengisa ukuthi sesikwenzele ukuthi ngutshengise ubone so anytime ningafika but ke ngizothi mangabe ngoba nje kuneyingqalasizinto eziningi engisazoyi-hand over eziya ngasekupheleni ngizonibiza mase ngi-hand over ukuthi hayi ake nifike nje nizobona amahholo amahle siwakhela abantu basenquthu. Kodwa bekumnandi ukufika meya ungazelele yabo kungabi nokulungiselela ukuthi i-podcast affirmation iyeza ngalo lasuku so asibeliredi ngayo yonke into sifike nje hayi usithathe usibeke usitshengise size sijike nasencome. Igama lami lokuqala nje ngithe anytime. Okay. Ngithe ngafika noma nini ngoba asinalo uvalo asisebenzi thina yabo njengoba nje kuzoba no local government ngo-2026 cha selokhu sangena nje sipheka umsebenzi senza umsebenzi lukhona ukhetho alukho ukhetho esisuke sukuthembisa abantu ukuthi sokwenza ngalo financial year siqinisekisa ukuthi inkece yonke leyo nezinto zonke lezi sizibophezele kwi-IDP yethu ukuthi nakho sizokwenza
ngalesi sabelo mali senze isiqiniseko sokuthi siyakwenza konke ngalowo nyaka. So asisabe nakhona nje makufika u-local government abantu bayozenzela ngendlela abafisa ngayo, kodwa sekufika kubo ngaleso sikhathi. Uyabona labashiwo umsweli, cha ayabekho ngapha enquthu lapho kuthiwa ikhansela alibonakala emva kokhetho awalizwa lithini, cha thina sezwakala nje enquthu, siyakhuluma futhi mani nanokuthi ey'hamba kancane ngathi intuthuko iye emphakathini. hayi yagijima iyageleza enquthu. Sikhuluma nosopolitiki, ubuze ukuthi sikhuluma nosopolitiki, asibuye kakhulu ngesikhathi sakho Mr. Shabalala. Ungakhohlwa njalo ukusilandela emapejini ethu, usubscribe, ulike Podcast Affirmation YouTube laphana kwi-page lethu la kwa-Facebook, uzosithola futhi bonendaba ucabanga ukuthi balekile singayisebenzisa epejini lethu. Usithinte nje, zizoba khona inamba, ikhona ne-email ejwayele ukuphuma njalo after istory, ney'ntatheli zethu zikhona zizokwenzela leso story, usithumele sizoba nje sokwenza isiqiniseko sokuthi siyasikhipha leso story ne-YouTube like usubscribe. Don't you dare do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures. See you in 7.